Please, ngicela ukwazi. Sorry. Police. Udabani ngicela umsusi. Ngiyaxolisa. Sithando sami. Angixolele. Wena le oyikhulelwe ucanga ukuthi angazi ukuthi akusiyona yami lo ngane. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufa khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza la ngamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi I-Love Back. So-ke njengoba usisi wami eceleni kwami kukhomba lokho ukuthi ukhona lo muntu special enhlizweni yakhe asafisa futhi ukuphinde abuyelana naye kwezothando. Kodwa-ke uzoke sichazele ngestory sabo kusukela abahlangana khona izinto ezinhle benzelene zona ku-relationship yabo kuze kufinyelele la bexabana khona bayazi bayahlukana. Kodwa-ke njengoba la uzosho kona lokho ukuthi uyafisa ukuphinda abuyelana naye udinga lelo thuba nje losakhulume naye ubuso nobuso bebonana. So-ke asike simuze ukuthi ingabe yini le asiphathele yona. Sobona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Umabalo hle naye? UNondomisi wakwaZungu. Okay, ubuya kungohlala? Ngibuya eThongathi. Thongathi? eThongathi. Bamshela? Ngakondwedwe. Oh, okay. Ngakondwedwe. Ukhulele khona vele lapho? Ngikhulele khona. Okay. So-ke ngicela sivele sihlale phezu kodaba ungichazele ngoperson lo ufisa ukubuyelana naye ukuthi nahlangana nini, kwakumuphi unyaka futhi nahlangana kanjani? Sinonyaka sithandana mina naye. Okay. Sinonyaka sithandana sahlangana e-mall. Nje ngangiyokwenza shopping nami ngiside lami ngahlangana naye kubhodi waseyalibeka udaba kimi ngalizwa nami ngathamba phela njengomuntu wesifazane. Uhlangana naye nje uhamba noba? Ngangihamba ngedwa ngaleso sikhathi. Yena? Ngangihamba ngedwa yena wayehamba nomndeni wakhe Mekasho wayehamba nomndeni wakhe babekade bephuma eBhishi kade beyikhiphile so sebezothenga into ezincane abazozidla endlini wasebona ke nasi Stufuza la wathanda. Manje bhuti mawuthi umndeni wakhe like qale ngaye noma umndeni wakhe la azalwa khona? Umndeni wakhe la azalwa khona. Hayi umndeni oqala uyena uma wengane yakhe. Cha kuona loyo umama ubaba nje ingane zasekhaya osisi bakhe. Okay. So-ke ukuphatha kanjani-ke i-relationship isanda kuqala? Bewumuntu onjani nje kuwena? Mhlambe into obukhalana ngayo ubekwenzela yona? Mhlambe njalo ngenyanga ubune allowance? Mhlambe ifoni yakhe ubune access ungene noma ukuphi la ufuna ungena khona ngesikhathi ofuna ngaso noma bekwenzakala nje i-relationship iqala? I-relationship yami naye isaqala kwakumnandi. Kukuhle ngiphethe kahle futhi umuntu ongasebenzi-ke umuntu ongasebenzi vele so ebebamba nje lapho nalapho la kubambeka khona mase-ke mawukuthi ngidinga usizo ngento engidinga usizo ngayo ngaleso sikhathi mekwazile ukuthi anginikeze mase yakwazi ukuthi akwenze lokho. Okay. Kwi-access efonini yakhe bekungenzeki because ngiyena nanomuntu othanda ukucheck amafoni into ekanjalo. So mangiyibolekile ifoni bengenza lento engifuna ukuyenza leso sikhathi ngiyibuyisele kuye bengacheck izinto eziningi. Okwe-allowance ke bekungekho since ngishilo ukuthi umuntu ongasebenzi so bekungekho vele. No phela vele i-allowance akufanele ize ibe izumbulo. Leso sihlanu nje Nkosi yami. Ngoba isona phela ngakhona ukusi-afforda. Sisho likhulu kuthina. So ngiya-understand-ke mawuthi ubengakaphiwa umsebenzi ngaleso sikhathi. So-ke umndeni wakhe la ezalwa khona bebezizwa kanjani ngawe? Bebekuthanda noma mhlawumbe bebengafuni ukukubona noma bafuqwa nje ngawe basale sebegwinya kona lokho ukuthi bafuqiwe ngawe noma nje abantu bakuthakasela kakhulu bafila kanjani ngawe abantu bala ezalwa khona? Osisi bakhe bebe right kimi bebe right sikhuluma futhi nabo sifonelana makufonelwana mase umama nobaba bebengazi nje ngafika nga-introducewa nje kubona kahle ngaziswa ekhaya kwa right nje kwakuhle ngingazi ke noma lokho babekwenza ngoba bekwenza noma phela siyabazi lapho. Kodwa nje kwaku right yayingekho into engathi mhlawumbe yayingixakile khona. Okay, sesenonyaka ninonke? Ikhona ilanguage? Angizwa? Ikhona ilanguage mhlambe ebenikhuluma ehlangana nokuthi udinga abantwana ubhudo wabantu noma? Yebo bikhona. Nje isikhathi saze saba siningi impela ilokho iphindelele ethi ufuna ingane. So uma esho njalo kumina kwaba ukuthi
ngiyambona kasebenzi mos. So nginalento yokucabanga ukuthi ingane uzoprovide kanjani, uzokwenza kanjani. So njengomuntu wesifazane ke shothi nami ngaba kuba nomqondo ongathengani kahle. Kwase ukuthi ke uma sengitholile ukuthi ngimithi ingane ngikhiphe kwaze kwaba kathathu ngikwenza lokho. Why ukhipha abantwana? Abekho yini ama-contraceptives? Emangaka, khona implant, khona i-loop, khona amaphilisi, khona ama-morning up, khona ama-fractal, khona kuningi kakhulu, khona i-condom. Yeah, kuningi kakhulu. Why ubungakhethi ukuthi uzivikele wena? Because noma ngabe kuthiwa i-condom mhlambe umnumzane bengayidingi, kodwa mhlambe ke mekukuthi wena uthi ngiyabona ukuthi isimo sinjani, kodwa ke angifuni ukuletha umntwana esimeni esingekho right kwayena mesongixaka. At least ke mekukuthi upreventile kube ukwazi kwakho wedwa ke kube ukuthi yena ucabanga ukuthi hayi shothi isikhathi asikashaya. Why ubungakhethi ukusebenzisa ama-contraceptives, kodwa ke mase ungamtsheli ke kunokuthi kungaze kufike ilungelishe lomndeni kodwa ulincishe ithuba lokuphila? Ngalokho okwe-condom angeke ngikubale because vele into abengeke azayivume ngoba ufuna ingane. Lokho kokusebenzisa okunye angazi mhlambe yimi ngathola i-information wrong ngokuthi abantu banemizimba engafani uzothi uyasebenzisa lokho vele konakala umzimba noma kwenzakaleni emzimbeni wakho engeke izihambiselane nawe. So ngacabanga lokho ngathi asikho isidingo sokuthi ngize ngenze njalo, angithi phela vele ngayikhipha 3 times. So lobo buhlungu lobo kuwena enhlizweni yakho bekwenzakalani? Cause noma ngabe kuthiwa umuntu ke awukakabhondi naye kuze kushaya 9 months noma 8 months usumbona usemkhulu phela lo muntu usewumuntu nje uphelele. Kwakuthiwa izinyanga zincane ngesimanga sokuzazi nje njengomama ukuthi okay khona ilungelishe elizayo lomndeni and lihlela kumina ngiyalizwa njalo mhlamba ngisakwazi nanokulala ngangesisu mkhulu umuntu mhlamba uyakhula. Leyo bond leyo nalo lo thando lolo njengomzali bewuflasha kanjani lokho ukuthi akusuke nje kumina because vele lo muntu ngiyamkhipha mina? Bekungekhulula manga bekubuhlungu. Bekubuhlungu because lokho bengikwenza bengakwenzisa ukuthi ngiyakuthanda ngiyakuthakasela ukuthi bengicabanga indaba zezimali nani nokuthi lo muntu ngizomletha emhlabeni ngimletha ukuthi azohlupheka. Bengicabanga lokho kodwa futhi at the same time ngibe ngicabanga lezo zinto ngiyazi khona ukuthi le nto leyo yinto ebuhlungu edlula zonke izinto. So bengekhulula nje ukuthi ngidlulise kalula kanjalo. Ubhuti ngabe bowuhlala naye endlini noma bowumvakashela ngaleso sikhathi? Bengihlala naye. Imvamisa abantu besilisa bake bajwayele ukusibona kuqala ukuthi sikhulelwe bona thina singakaboni. So abengakaza asasole something ukuthi hayibo no ngiyakubona mhlambe uyaphalaza noma mhlambe khona into ongayifuni noma ujwayele ukuthi inginuka kabuhlungu la endlini inuka ibhuzi noma umfuni naseduze kwakho ubengakaza notice ukuthi khona lento enje ngawe njalo umntwana njalo immediately uconceive. Ngiyazi ukuthi ubungathu conceivile manje kuyaba jikijiki usiyomkhipha umuntu but bekuba khona lezo insuku lezo. So kulezo insuku leyo kuleyo period leyo yena benganaki ukuthi mhlambe khona eshintshile ngawe? Bekukhona ebenaka angitshele futhi uthi hawu ucabanga nje ukuthi usumithi nani nami ke phela njengomuntu wesifazane ngibe nendlela ukuthi angasoli ngisho lezi zinto uthi hayi mhlawumbe kunento engidlile yabo into ekanjalo noma mhlawumbe ayiphunga nje elizoyidlulela lela kuyona into etheni ebeba nakho yena ukusola ngoba phela ngaze ngayikhipha kwaba ko3 and then after that sisahlukana sina 4 months nje sihlukene. Sihlukana nje sengimithi ke manje ngimithi and ingane ngigcinile yakhe. Yebo yakhe. Yo manje yini le eniqhathayo ke nihlukaniswa yini lesinzima kakhulu? Angengazi kahle ukuthi yini, angengazi ukuthi yini kodwa mina ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi mhlawumbe
kuyikona lokho ukuthi imali azikho because njengomuntu wesifazane nami ngiyakudinga ukunakekelwa. Sake saba nayo leyo ngxabano leyo ukuthi phela zama ukuthi wenza imizamo nami ngibe muhle njengomuntu wesifazane ngithi mangiphuma ngaphandle kubonakala ukuthi hayi cha unindoda lo. Yabo into ekanjalo. So size sihlukana nje sahlukaniswa yilokho kokuthi mina ngibona le relationship ingasebenzi because ayinamali, ikhona yona impatho, uthando likhona yes but imali ayikho ekubeni ngiwumuntu nami wesifazane odinga ukuthi anakekelwe, odinga ukuthi adle futhi. Uthethe nini isikhathi singana nahlukana? 4 months. Mawubhekile yena akekho omunye umuntu athandana naye manje? Angazi ngoba ngiye ngezwe ukuthi useyasebenza futhi usewawuthola nomsebenzi, so angazi, ngiyacabanga ukuthi ukhona ngoba phela umuntu umeke wathola nomsebenzi uyabukeka kahle nje nakubantu besifazane yabo, so ngiyacabanga ukuthi ukhona. Kodwa noma ekhona kunjalo ngithe nje angenibhalele ngifuna usizo ngoba phela umuntu wami ngiyamthanda. Azi naye ukuthi ngangikwenziswa ukuthi ngiyakuthakasela, ngangikwenziswa isimo esasibhekene naso leso sikhathi. Ithi ngimlande ke ukulungela ukuthi umbone ubuso nobuso ukuze ukhulume naye. Ngikulungela ukuthi ngimbone. Alright, qasilandelayo. Siphinde sinamukele babukela lapha emakhaya kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke ubhuti usijoyinile ngesimanga sokuthi akanayo inkinga, kodwa ke imibuzo eminingi uzoziphendulela yena ngokwakhe, nanokuthi ke sizobona manje noma sizokhona ukuyina sithola uthando back noma cha. Kodwa ke asike silindeleni okuhle. Sawona kunjani? Siyaphila kunjani siswami? Ngiyaphila bhuti. Ubhuti wabayi sibonga? Ngwakamagwaza unjenje. Unjinji. Yeah. Ubuye kuphi ukuhlala? Ngisuka endaweni eseshowe. Uhlala khona vele noma mhlambe uhlala la eThekwini? No, ngizayelwe khona nje, ngakhulela khona kodwa ngokuhlala ngila eThekwini yes. Uze ngokwespan or Yes, isikole? ngomsebenzi yes. Okay. Uyamazi sisi? Yeah, ngiyamazi. Uyajabulela ukumbona? Ngiyajabula ukumbona yes. Why uthi shuthi usacabanga noma uyajabula noma awujabuli? No, ngasho ukuthi ngiyajabula ukuthi kuphela ngisamangela ukuthi why ngila ukuthi ngivele ngayizwe itopic isho ukuthi iLove Back. Okay. So nine isikhathi singakanani nindawonye kwezothando? Sesithandana isikhathi eside impela boma 3 years, yeah 3 years. Yes. Awusho ukuthi nino 1 year nithandana? Ayi. Kungenzeka ukuthi ngididekile ukuthi nginanova lokuthi phela ngizobona isithando sami sakudala bayithi. Okay. Ngenze ukuthi ngibe nephutha lapho. No, ngiyayiqiniso. Iqiniso, uqinisile. So beniphathene kanjani ke i-relationship yeni isaqala? Well, njengonke nje ama-relationship anama upside and down, upside down kodwa isikhathi esiningi ngasho ngithi bekunama-up. But ke ngenxa ukuthi ke bengasebenzi. Okay. Okunye bengcina ukwazi ukukumitha ama-responsibility lapha nalapha kodwa ngasho ukuthi nje cha uthando lothu beluhamba kahle because ubekwazi nokungihlonipha yes khona ngingasebenzi. Okay. Utheni na 4 months nahlukana ubeqinisele? Yeah, uqinisele. Kuleyo period leyo ukhona omunye umuntu wesifazana ukuthi okwamanje no, ake ngisho kanjalo no. Akekho ngisanayo. Yes. Nanokuthi ububamba la bubizwa khona. Angikho ku-relationship kodwa kukhona lapha nalapha kodwa angeke ngisho ukuthi into eqondile uyabona. Yes, kodwa angikho ku-relationship. Alright. Yes. So ke nina abantwana nosisi? Asinabo abantwana. Asinabo kodwa mhlambe kunasi isizathu salokho kodwa ngaso ngesikhathi besithi masithi mangithi ngiqala indaba yeingane nabantwana avela ngibhekisele abeka izathu nalapha yabo ukuthi angisebenzi bekuyinto ehamba phambili leyo ukuthi ngeke sizokwazi ukuba neingane because angisebenzi. Okay. Yabo. So manje ukhona umsebenzi la usebenza? Yeah, ngiyasebenza manje ngibonga. Yes, ngisebenza kahle futhi kakhulu. And umsebenzi obusebenzayo mhlambe ungakhona ukwathenga amanapkini nobisi ubo. Yeah. So right nje. Ngi-right nje ngosiyami right. Okay. Yes. So ke njengoba ula sicela ukuthi usijoyine kungesimanga sokuthi ubhalele kwishow ngoba nakho esafisa ukuthi akhulumisane nawe ngezinto eziningi afisayo ukuthi ziqhubeke zenze phakathi kwenu nobabili. So ngicela ukuthi umlalele nje umuphi isineke nesikhathi sakho umuzi ukuthi kahle kahle ubizeleni la. Okay. Ngiyabonga. Ngicela usikhulumisane. Uyaphila? Ngiyaphila mazolunda. Nami ngiyaphila.
Ngibhalele la ngoba ngicela ukuthi bangisize ngikwazi ukuthi ngithole umuntu wami bekhabuyele kumina umuntu wami loyo kuwena ngifuna ukutshela nje ukuthi ngisakuthanda kakhulu futhi and ngiyayisola ngezinto ezenzeka phakathi kwami nawe zazizadalela ukuthi size sihlukane. Ngizocela nje ukuthi ungiphele nethuba zama ukulungisa izinto ngoba nje sikhuluma manje ngikhulelwe ingane yakho and ngina 4 months ngikhulelwe njengoba ubuwazi ukuthi nawe kade uyidinga ingane. Ngibonile ukuthi ithuba elihlelele ukuthi ngibuye ukuze nawe uzokwazi ukuthola into ade uyifuna nokukukhumbula ke nje ngiyakukhumbula ilokho bengicela ukuthi nje unginikeze a chance ungiphe uthando lwakho futhi siphinde sibe right mina nawe. Okay, ngiyakuzwa. Kukhona okunye lokusafuna ukukhuluma mhlawumbe noma bekilokho kuphela? Bengifuna nanokuconfessa kuwena ukuthi njengoba ubuhlala ufuna ingane kimi beba khona amathuba okukhulelwa. Ebeba khona amathuba okukhulelwa mangase kuthiwa uyakhumbula nje ngibe nazo izikhathi zokuthi ngibe nokuhlanza ekseni kube khona izinto engayithandi kube khona amaphunga engwazwayo so ama chances okukhulelwa nje abeba khona kakhulu. Izizathu esidala ukuthi ke ngingakwazi ukuthi ngikhulelwe isikhathi eside isisu size sibonakale ngoba bengithi mangikhulelwe ingane zakho ngiyikhiphe ngesimanga sokuthi ke bengibona isimo esikusona mina nawe singaphansi kwaso ngeze imali ngibona ukuthi angicabanga ukuthi ungakwazi ukuprovide lengane. So bengifuna ukuconfessa lokho ngiphinde ngixolise kakhulu futhi ngakho kwangiyona inhloso yami ukuthi ngikuzwise ubuhlungu noma ngikhiphe umphefumulo ngenacala. Ngangicabangela nje isimo sokuthi asinazi imali awusebenzi so angekwazi ukuthi kufike umunye umphefumulo emhlabeni uzohlupheka noma ungeke uzophathe ngendlela kahle. Ngiyaxolisa nje ngalokho kakhulu. So wena uqonda ungitshela ukuthi sewukhiphe ingane ezingaki? Sekube kathathu. Ubucabanga ukuthi mhlawumbe ngeze ngikwazi ukuzondla ngoba ngisebenzi, that's why ubuyikhipha? Yebo bengicabanga lokho ukuthi angeke uzokwazi ukuthi uzondle ekubeni usabamba lapho nalapho bamba khona uthola leyo mayana futhi naye engatheni manje sekuzofika ingane emhlabeni uzomisa kanjani. Bengicabangela lokho ukuthi angeke uzukhona ngoba ukusebenza awusebenzi. Kodwa Nondumiso, after wazi ukuthi ingane ngidinga kangakanani usuzokhipha ezu ayikanye ayikabi kodwa kathathu? Ngiyaxolisa bengeyona inhloso yami ukuzwisa ubuhlungu. Bengizama ukuprevent isimo nami ukuthi singabhebhetheleki. Ngiyaxolisa. So mawucabanga ke wena njengamanje ngoba ubuthi wena uvikela isimo ucabanga ukuthi ngizizwa kanjani mina njengamanje? Ngiyazi ukuthi kubuhlungu. Sekangaki ngihleli nawe phansi ngitshela ukuthi ngidinga ingane ungibhekisele ngesinye isikhathi ngihlale nawe phansi ngibuza kahle ukuthi ngaba ukhulelwe yini wanama symptoms okukhulelwa ungitshela ukuthi awukhulelwe. Konke lokho bekungafiki nje enhlizweni yakho bekungabi naso isineke ukuthi mhlambe ingane uyayidinga ngempela ake ngiyigcineke le. Bekufika kodwa bengibona ukuthi ukukuvumela kwami ukuthi lowo muzwa ungibuse bekuzoba khona isikhathi la kumele khona kube khona imali yokondla ingane kube khona into ephathekayo ukuze sikwazi ukuthi sibe nalengane. Yonke leyo nto bungenayo. Bengithi ngizama ukusiza kahle bengithi ngizama ukusiza isimo singaze sibe ngaphezulu amandla. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu njengamanje. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu ukuzwa lento engikhulumayo. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu ukuzwa ukuthi ingane zakho ezintathu zonke ngayikhipha ayisekho emhlabeni. Ngiyazi ukuthi lokho kubuhlungu kodwa ngiyaxolisa. Ngicela ukuthi ungixolele unginikeze ithuba futhi sizame. Ngiyaxolisa. Yabo njengamanje angazi ukuthi ngibheke kanjani
Angicabangi nanokuthi futhi kwakhona ke wena the time ucabanga uzocela love back nale confession. Ubucanga ukuthi emva kwale confession oyenzile engaka ukuthi usungibulala ingane zayi3 uzo expecta mina ukuthi ngiphinde ngithi ngibuyelana nawe. Yebo. Kwakhona ke lezi ngane osuyikhiphile zayi3 yini osekuwayenza nje just ukuthi uhambe uyogeza. Ngoba I think yimina okumele ngabe ukwenza yonke lonto angithi. Ngiyazi nalokho kuyingxenye edala ukuthi ngize ngifuna ukubuyelana nawe. Ingane nami ezo3. Nondumiso ezo3. I'm really sorry. Ngixolele. I'm sorry. Angize ngikwazi. Ngicela uye uact please. Sorry. Please, ngicela ukahle. I'm sorry. Please. Umuntu abani ngicela umsosi. Ngixolisa. Ngixolele. Wena le oyikhulelwe ucanga ukuthi angazi ukuthi akusiyona yami lo ngane. Njengoba usuzo actor njengamanje uzenza ngcwele la holy uzomtshela ukuthi ukhulelwe. Wazi kahle ukuthi lengane akusiyona yami angithi. Uthini ngalosuku taxi driver othana naye? Akuyona ingane yakhe le? Baby ngiyaxolisa. Ngicela ukhuluma iqiniso le manje kaba ingane. Sisi abani ngicela ungiyeke please. Ngiyachaza sino sami. Ngiyachaza. Uchaza ngilalela. Baby. Ingane ekabani Nondumiso? Lo ozongininda ngayo manje ekaba? Yes. Manje uyaphipha kumina? Ngikuthanda ngisekuthanda kakhulu baby. Usibusisa ngangiphethe kahle sino sami. Angangithanda. Also mina ngoplan B mina. Plan B ma. Cha, angisho kanjalo. Siswami, ngicela ukuthi lo sisi lo angimdingi. Okay. Angimdingi back, angimdingi namhlanje, angimdingi kusasa, angisoze nje ngimdinge. Xolisa. Ngicela usuke sesi please. Kusasa uzobe ungafuni lutho. Angimdingi nje. Ukhipha ingane zami kwaze kwathathu. Hayi yodwa, hayi imbili. Thole kanjani ukuthi lo mntwana kuso wakho? Bengivele ngibazi ubathandana. Ubengenza islima all along. Akuthi ingowami mina bengenamali, ingowami mina bengasebenzi, ingowami mina bengayilutho. Kodwa ke sesiwami ngikutshela. Ungisizile yezwa yini? Ngoba sonke lesikhathi ngithana nawe akahle bengibona ukuthi engathi uthi wena ubungilethela amabhadi kahle. Bengasebenzi sonke lesikhathi kodwa unele ngahlukana nawe sizwami ngawuthola umsebenzi all right. Sino sami ungakhulumi kanjalo. Ngicela ukuthatha imitholo yakho kubuyele back kulo sibu wakho taxi driver. Angimdingi sizwami. Ungakhulumi kanjalo. Uyaqiniseka ngalokho? Angimdingi. Cela ungiphe ithuba manje. Njengamanje uzongipenda ngesizwe ukuthi ukhulele ingane yami ngoba uyazi vele ukuthi ingane bengidinga kakhulu kodwa ezami uyibulela ekasibuka kwazi uyigcinele niyona. Enjani ebulawayo? Angimdingi back. Uma ngithi ngiyamthatha back ingane zami lezi ayibulele zizodlula nenhlizweni yami. Kusonke lesikhathi yonke leminyaka zama 3 years wonke. Ngimcela ukuthi anginikeze ingane angibekele izaba kanti ukhipha ingane zami. Bawusola ukuthi mhlambe ngenze ukuthi ukhulelwe. Bengisola ubhizi bengize ngihlale phansi naye ngikhulumisana naye kodwa yena abhekele ngamabomu. Baby. Kodwa bengingayitshela ukuthi uyayibulala. Ngicela sikhulume lento ngiyacela. Ayikho leso sikhuluma nawe. Ngicela silungise. Ayikho. Ngiyakudinga empilweni yami baby. Angikudingi ke mina sisiwami, angikudingi. Ngifuna ukuthi ube khona. Angeke ngikwazi. Mayelana nokugeza ke at least uzokwazi ukuthi mecela ukuthi mhlambe nihambe niyogeza nobabili ube naye nigeza. Mhlambe yona into engamsiza ngayo leyo kuphela. Yes. Ngoba vele nami yangibandakanya because ubebulala ingane zami which means kwamina vele ngiyadinga ukugeza. Iyona into engamsiza ngayo leyo kuphela. Okunye cha, ama love bag angazi ubudunyelo yini utshela ukuthi ungaluthola love bag kumina. Ngoba ngiyakuthanda nje. Ngize ngikwazi. Ngiyakuthanda kakhulu. Uthando olunjani lo ukuthi ubulala ingane zami wazi kahle kamhlophe ukuthi ngiyayithanda ingane Nondumiso. Bengithi ngizama ukusiza baby. Wakwezwa nekuthiwa ingane ishonile ngiyibulawa ukuthi ifikile ubaba akasebenzi. Nemndeni enganaki ingane. Ibingeke izifa ingane ibulawa indlala. Sengiyakubona lokho manje baby. Ubonele ithi sisiwami. Buyela kusibu wakhe. Utshengisa kahle ngomhlobo ukuthi usibu uyamthanda. Because yakhe ingane uyigcinile uyibulalanga. Waye ungayibulalanga yakhe. Ngoba phela kushuthi wena very habit yakho ukubulala ingane. Nombulale zami kuphela. Baby ngicela uxole bandla. Ngicela wehlisa umoya ngiyacela. So nanina ngeke uzokwazi Angimdingi. So right. Ngiright ngayo. Njengamanje ngiyasebenza kahle nginele ngahlukana nawe ngathola umsebenzi ngasebenza kahle ukuthi ilama bhadi ubungilandelela nawo yonke leminyaka ukuthi ubulala ingane zami ungagezi
Ngi-right ngaye. Akabuyele kusibu wakhe. Ngi-right namhlanje, ngi-right kusasa angeke ngize ngifune nje ukubuyelana naye back. Ngi-right ngaye. Usazobuya uphinde uzame futhi noma? So. Because manje ukwatile vele. And angiboni ukuthi khona into angasayizwi kangcono. Mhlawumbe khona nesikhathi usazobuya uphinde ube nesikhathi uzama ukukhulumisana naye futhi. Njengoba eseshilo nje ukuthi angakwazi ukungisiza mayelana nokugeza. Okay. Ngiyacabanga ukuthi masindawonye silokhu sizama ukwenza lokho. Uzowehlisa umoya ngiphinde ngikhulume naye futhi. Okay. Angeke ngigive up ngoba ngiyamthanda. So-ke iyona into athe angakwazi ukusiza ngayo leyo kugeza kwamanje. Yebo. But-ke angisho ukuthi lahle ithawula. Ngeke uzokwazi ukuthi ayikho wazi ukuthi sasazokwenzakalani. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazi ukuthi sizoligoqa la uhlelo ubhuti uyakubeka caca ukuthi uyazi ukuthi umntwana ozayo njengamanje akusowakhe kodwa uthi into angase amsize ngayo ile yogezi kodwa uthando cha kanti ke usisi unalo ithemba ngala ukuthi ngaleso sikhashana bazobe besageza ngaso uzothola isikhathi aphinda azame futhi ukukhulumisana naye ngisibanga sokuthi usamthanda cela ungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu bye. The Black Life TV.